Mvelinqangi, themba lezizukulwana. Ngalesi sikhathi simakade sikhulekela imindeni edlula osizini olungadaluleki. Sikhulekela Jehova ukuthi uqinise imindeni ehlelwe yifu elinyama. Qinisa abazali Jehova, bafumbathisa amandla. Asize ukuphawula okuningi, asize ukudalula okuningi. Kepha simaningi sidabukile, siyakhala sithi Jehova ngalesi sikhathi sosizi khumbula imindeni yaseVanderbilt Park. Umkhuleko wethu lo nguJesu wasifela siyakhuleka. Amen.